yonke ingane nayibuya kagogo ufuna uboyikhipha yonke into kagogo uyikhiphe uyifake esiporweni. So le yakho uyoyinikela khona kagogo wena ukho. Khulisa gogo mina kumnandi kabi khulisa gogo, it's nice, but it's nice when your mother is far away, not you living your household. Ngoba nje ubuya lena nje nokukholwa ukakholwa nakahle nje ubuyohlala lena nje. No nalokukholwa kusenzima kwalokukholwa nje usuka nje usuku uhamba nalokukholwa kusenzima le uyoshelwa amadoda imini nobusuku imini nobusuku imini usuke la kushisa khona uyohlala eBelfast emakhazeni awunandoda uhleli wedwa lapho uyagodola ulala ngezigubhu indoda uyishiyela lala ngezigubhu zamanzi ashisayo la bonke abafazi balwela ukusondela eduze kwekhaya wena ufulathela ikhaya. Bonke abasekudeni bafuna ama transfer abasondeza ekhaya wena ufuna ama transfer akususe ekhaya kodwa ufuna le khaya lime. Nithuleleni umthetho wakho. Niyacabanga? Wonke umuntu osebenza kude nekhaya mawusondela kuyi uthi isifiso sami ukuthi mangaphinde ngithole into engangisekhaya. Engenandoda enekubo ngoba kumnandi ukuba kini. Lekelela wena. Bekezele mfundisi ngoba ngibabizele omakoti ukubavusa. Yes, la. Ukubavusa ngoba baba yiza laba. Bekhohlisana noShomza ukuthi ungadlali umuntu. Ngoba ngikusize mntanami. Lento nje ukuthi lapha emzini wakho kuvama ukugcina izwi lakho. Ufuna boyigwema. Abanye bathusa amadoda, indoda yakhona ngathi ijezi. Ayikho into ongayikhuluma uyiqede nayo ijezi. Ngeke umthume ukuthi ungathi nje zwane shona le wena bashabalala iyale okay ngiyeza ngithi ngisayobuza ukuthi ngingaya na or ngingayi na. Angeke yakwazi nokusukuma esontweni isukume ku1000 ngoba mayingaka isukume ku1000 nayifika ekhaya yasuka ukuthi kade hey futhi emhlabeni bazokumangaza abantu. Last week lokhu kade ngicela something kwathiwa imali ayikho. Kufika aboThwala basuke esekhunda abanezimoto ezinkulu uwe sowume phambili ufuna ukubuka abafundisi. Wo alikho iqiniso emhlabeni. Kodwa le nkosikazi ithi nayo injani yakholwa. Kodwa namhlanje ithethisa indoda ichala ngento eyenzele ukukholwa. Kholwa nini? Kholwa yini? If your partner cannot give in church without a formal meeting, lo mshado akabibikho. It's obvious. Uma ngabe ukwazi ukulwa naye, ulwa ngento zasenkosini ezakubo unjani? Sesiyazi ukuthi kwenzakalani la uhlala khona. We can see. We can see. Uje uthola inkosikazi kanti uthola iaccountant. Uthola ibank, uthola into ephethe ifoni lokho ithi khona imali engiyibona iphuma. Ngifuna ukuthola ukuthi le 350 engiyibona iphuma la emini ibiya kuphi. Hayi bese sekufona make wafona ngase ngithi ngimsize. Uthi izongishiye izongiconfuse into yakho noma wakho lezi enzenza ebumnyameni mina ngingazazi. Okokuqala imali yekhaya kini ifakwe yimina last month. Ngifakile imali wafaka malini 2000 ihola malini ndoda 37000 bangakhe khabo ndoda bayi8 funa badli 2000 wena inzipho zakho ziyi4000 inwelo ithwele ekhanda ziyi6000 look how sick you are. Funa lo yagogo enondlela abantu abayi8 ngale 2000 kodwa wena i2000 awutheli ngisho upetrol efonini yakho. So emotweni yakho uexpect ukuthi le 2000 engenzi lutho la funa yenza ama miracle le kanti awulalelanga yini kahle nanishadana. Ekutshela lo ukuthi uyini kubo ngoba lo wakuchazela ukuthi ekhaya kithi ngiyibreadwinner nje obuhlangana nami lapha eMgwenya college kuthunywe mina ukuze ngibe impendulo yefamily. Namhlanje ngiblock ukuthi ngiye kufamily ngiyakithi kodwa funa ngiye ngamakhona kodwa ngisuka kumama okhuluma ngezilimi ezintsha Karabazanda. Zinjani ilimi zinde kodwa impilo yokukholwa ayikho. How many boys abahlele emshadweni yabo with pain besaba amantombazana? Besaba amantombazana. Nokulala kulalwa ngomthetho wakhe nakangafuna akafuni nakafuna uyafuna. Yonke into iphethwe nguye wena uyiphasela nje kulomshado uzwa ngayo ukuthi manje kwenzekala na uthi uyamthinta kamanje ukubuza uzama ukwenzana.
akasho nokuthi wenzani uthi uzama. Ngicela utshele umakhelwane ukuthi hayi yena amaqiniso yakhuluma ngikhathala. Namhlanje ngizomemezela unyaka wokukhululwa emadodeni asemajele emzini yawo. Ngizothi kuwe dadewethu yekela leyo ndoda. Yekela indoda ithanda abantu bakubo. Yekela indoda yondla abantu bakubo. Ngoba lempo oyilwayo ngeke uyinqobe mntanami. Ngeke ube ngunina. Kanti nonina ngeke abe umkakhe. Ngeke uyinqobe noma ungenzani. Ngoba wena nje ubuhleli naye uqala uhleli nendoda kanti uhleli nendoda elimele enhlizweni. Imzonda kabi umama wendoda yami ngambona nje lesikhathi ngilotsholwa indlela nje angithitha ngayo muphi unyaka 2005 muphi unyaka 2017 usabala izono zango 2005 kodwa ukhuluma ngelimi udla isidlo senkosi. Uhlala lapho lo mama uhlala eSwatini nyaka ngakhi ngonyaka siyaka yi3 nifika nini ngolesihlanu ebusuku ngomgqibelo siyavuka siye edrobheni ngomgqibelo siyabuya siyalala ngesonto emva kwelunch siyahamba sawungahlula ukuhleka nokuzenzisa less than 72 hours. Labantu awubabona fika ngo11 ebusuku sanibonani manjani njani ngiphatheni alithawula usesiyolala ekseni mama nalitiye ngiphethe amakheke nanka amakheke nabodade abangakufuni nanka amakheke sikoni abavumi awunankinga nabo uyahleka uyahamba uye edrobheni uyabuya ntambama ubathosela inyama niyalala ngesonto ekseni niyahamba ungahlula kuyilingisa 24 hours ubuye nendoda ejabule. Maswena ushintsha nekunaningene eborder ngikhipha ama passport uyashintsha vele. Uyalokha vele sowushintshile vele. Usase right. Ngukura. Na unje anikafiki awukababoni nokubabona labantu oyakubo. Sowushintshile vele. So noma ungabathola benjani ngeke ubabone ngoba onenkinga uwe. Basa bathe bayakuhlekisa bosikoni. Hawu sikoni ni right na? Yebo ngi right nethi kuyashisa ngicela ukuhlala phandle. Hawu sikoni udlile na? Yebo ngilungile. Indoda yakhe imile khona nikubukile. Iyalimala enhlizweni ukuthi ho ukube ngashada nomama umntanami lo oqala mhlambe ngaba kunje. Umuhle lo umnandi kodwa nginenkinga naye ekuhlaleni la ekhaya. Ngeke uyibambe indoda ngezikete ezimfishane namalingerie as long as ingajabulanga enhlizweni naloko kulala kwenzeki. Ngoba ngeke ulale ungemnandi enhlizweni. Namhlanje ebusuku ngithunywe njengesigijimi ukuzolapha lo mshado ongathi uyaphela. Ukuthi intombazane yami umshado umnikazi wawo uJehova. Ngeke ubambe ngabangani. Futhi bekufuna ngathi uyahlehla kubantu abathi ungahlukunyezwa ngabantu ungahlukunyezwa ngabantu. Ngimthanda kabi mina umkami ukuthi ngingamhlukumeza. Ngithanda kabi mina. Kodwa futhi ngeke mina ngivumele umkami abhede ngimbhekile. Ngomkami nakabheda ubhedela mina. Njengoba nomkami ngeke avume ngingene ehlathini angibhekile. Funa mangibuye ekhaya baba lesikhathi uthi enkonzweni uthi yazi bengicabanga ukuthi mawungathi ngoba ngibona ngathi akuzwakala kahle na uthi la kanje akangicontrol uyangilekelela ngoba uyena yedwa kwazi ukungifinyela kuleyo level. Kuze ngingabhedi phakathi kwabantu ngihlezi naye engangisizi. Kodwa mangabe ngizothi angifune emfazi ongitshela ngobizo lami ubizo lwami ngizoqhubeka ngona kanti uNkulunkulu ungilethele umuntu ongangilekelela. Kanti ngisholeni ukuthi akazongisiza kanti angikho ready ukusizwa. Manje wena inkinga uboniswa awutshelwa. Izwi lakho liyagcina usakhuluma nomama wakho nikhuluma na ukhuluma nomama wakho uyahleka na ukhona bangapha awuhleki umshado ushaya ngempama phambi kwakho. Bese uyayibuza ukuthi why kunje uthakathiwa awuloyi wangu uziloya wena ngezenzo zakho. Hamba namhlanje uyophakamisa izandla ekamereni lakho uthi inkosi okunye ngithi konwe ngabantu ngathi koniwe ngimi la. Indoda ihlele emzini wayihlele lovalweni ayithola itiye ayitholi lutho na iya kwesaba noma ithi iyaphuma uthi wo uyabuya nini. Kanti indoda kuyafuna nje uyidedele. Na uyidedele ukuze ingakwesabi indoda ihlale nawe ngokukhuleka. Into yesibili mamtshanga sengifuna ukuyigcizelela. Abaningi omakoti bakhala ukuthi zinengi izinto engingazazi ngomyeni wami, zinengi izinto engingazazi ngomyeni wami. Awuthembekanga moswena.
Uzotshelwa kanjani izinto? Ngoba izinto owatshelwa zona wena indoda ithi break her down, ikutshela inhliziyo yayo nangabe kuliwa impi ya next week uthatha yonke le yanto uyithuke ngayo. So indoda yakhe ayisakuthembi ukutshela izinto ngoba izinto ekutshela zona in confidence wena usebenzisa zona ukuyenza ibe weak. Yeah, so ingakho wena wazi next le ndoda yakhe. Indoda yakhe ngancamela ukukhuluma nezidakwa kunokukhuluma nawe. So ayisekho into yotshelwa yona. Uhleli nendoda ongayazi. Ngono sithandaze niyabona kunjani sithandaze? Sithandaze niyabona kunjani sithandaze? Right manje sikhuleke niyabona. Uyazi ukuthi ngila emshadweni. Khona imishado evukayo. Ufuna uphume namhla uyophakamisa izandla, ungaphakamisi kulo baba. Phakamise enkosini ukuthi hawu baba, mina ngilo ngithi ngimoshelwa ngabantu kanti okunye kumoshe mina ngoba mina ngingakakheki. Uzokwakheka kanjani? Baba umgazi ngimemezele esontweni lakithi. Ngathi indoda ebamba umfazi wayo ingamthumela enkonzweni zomama ingasitshela ukuthi umfazi wayo uyajola ngoba into eyenzakala kulezi insuku ukujola omakoti umhlolo esingakaze siubone lokusazala thina sazi ukuthi noma indoda ingabheda kangana nomfazi uthi ngibamba umuzi wami lezeza namhlanje izingane zithi umuntu mayiyale nami ngiyale ingculaza kuthiwe iyohlangana phakathi namhlanje akubanjwa amadoda ajolayo kubanjwa amakhosikazi aqomayo ngoba nemali alala lapha ethanda khona silaphe Nkosi nangabe unengane eshadile nangabe unesihlobo sakhe eshadile nangabe kushade wena phakamisanda uyicela Nkosi ngigcine Nkosi ngigcine phakamisanda uyicelele Nkosi ngigcine ayangikwazi baba ngiyala iviki lina 7 yamalanga 7 mathi 7 angikwazi ukuthi evikini lamalanga ayi7 zwane ngihleke kayi2 kami yonke le 5 days ngiyalwa ngikwazi lo lesino lo umfundisi lesino lakusasa siqeda iminyaka ewu10 nkosikazi stand down 10 years stand down ucabanga ukuthi kule 10 years ucabanga ukuthi kule 10 years bekulula sesi lutho bekungelulanga akulula ukushada nami akulula ukushada nami wena ungalunga kule mpilo ephilwa nkosikazi wami solo ngahamba ekhaya Sunday ngiyobuya ngolesithathu kade ngicancel appointment yangu lesino lesihlanu eWitbank ngolesihlanu sinenkonzo ekhaya ngomgqibelo ngiseMaritzburg ngesonto ekseni ngiseNewcastle sonto ntambama ngizobe ngisevets ngiyobuya ngomsombuluko lesibili ngiseWitbank ekulunge wena ekulunge wena ekulunge ungambe kusentha mos indoda la into ayi mos indoda into esikhuluma indoda ayi last week kade sihlele eThekwini the whole week sibukene ngiyotshela umkami ukuthi ngicelani kulonyaka ka10 just ngena ku10 yokuqala ngithe nkosikazi ngishilo mamtshakazi ngithe ngicela ukukunikeza isiqiniseko sokuthi mina nawe nje wase ku10 years so cela wazi ukuthi ngisho ngilele ebusuku angikuphuphi ukuhlukana nawe futhi mina ungaze nje ucabanga ukuthi ungangilahla ungangishiya wangilahla ngiyobiza amaphoyisa ngiyobiza abafundisi ngeke mina ngivume wena usangilahla sengihlale nawe ngaze ngabona akekho omunye umuntu ongangikhona ngaphandle kwa that's how content I am with my wife njengathi mawungangilahla ngobiza amaphoyisa ngibiza abafundisi ngibiza amakhansela akungcengele wena awusahambi la nami angihambi la asiye kufeni mina nawe ngoba ukuthatha intombazana uyenza umfazi akusikho ukudlala thatha umfana umenza indoda akusikho ukudlala make wayiwina leyo nto bambelela ngoba ngazi ukuthi ngisengalunga na ukuthiwa ngaphinde ngiganwe omunye unkosikazi sibe nonyaka wokuqala emshadweni siphinde yonke le yanto esayenza ngonyaka wokuqala ukukwata umuntu angakhulumi umbuzo ukuthi right athi ngi right uthi why ungakhulumi athi angikhulumi ngoba ngiyithulele uthi uyithuleleleni angiboni ngisengalunga angiboni ukuthi ngingalunga baba ukuthi ngibuyele kuleyo nto leyo umfundisi Ntshakazo ngiyalapha futhi hayi babo usekalunga lapho mfundisi lapho uthi manje nje ubuthula uthi angithulanga uthi mose awuvamanga ukukhuluma kanje athi insuku ayifanani uthi yebo phela ayikazi kodwa phela ngicela ukuthi athi ngane ngiyakuphendula athi kanti ufunani kimi ushuthi ngisengalunga mangethu kuyala uyawukhumbula lo nyaka loyo la umuntu ayengadli khona ukuduba ukudla ungadli uthi ngiyakuncenga phela idla afuthi umnyando unyaka wokuqala phela unyaka wokuqala ngiyakuncenga idla ngoba mawungadli nami ngeke ngikwazi ukuthi ngidle uma ngabe wena ungadli so ngicela ukuthi udle kanti uyeza unyaka ka5 la uzothi khona mawuthi awudli bathola mbili ulambele sizako sisutha siyadla
Bathi wo uthi usuthi bathi okay hayi ke mina ngiyadla uma ngabe sewuright ukudla kwakuzokuthola ku microwave ulale ke lapho ukwatile ke ngibabekile o3 no4 ekseni ngoba indlala ayikweletwa uwe lo yangamagawuni ema microwave uyofuna ukudla ngoba ukwata sekwehlile indlala ithi ngime ngeenyawo kusho ukuthi ngisengalunga lapho eke ngilunge lapho 20 years amcela mina ngamthi yawo ngazi nje ucabanga nje ucabanga ukuthi mina ungangilahla noma ngingakwenzani ungacabanga ukuthi mina ungangishiya ngobiza amakhansela ngibiza befundisi yokulanda ngeke never ngihlukane nawe but ngifuna omunye umama ngeke mina ngifuna wena ya ngikufuna ngoba sengiyakwazi mos ngiyakwazi ukuthi manje uright manje unjani ngiyakwazi manje and ngihappy ngawe ngihappy nginelisekile mapho bameli konke bafundisi babukhumbuzani incengeni ngani lo muntu ngathi angangilahla ngisaba lo nyaka wokuqala nyaka wokuqala awubona sesinyaka wokuqala nyaka wokuqala umuntu adilike embhedeni nenguba yolala phansi funa wehle nawe uyomlanda lapha phansi buya phela buya embhedeni buya size phezulu athi hayi ezinye ke inenhliziyo ezimbili ale imotweni nawuthi uyacheka nalento ayikwatele ayikho nawufika enyakeni wesibili senibuza mara yini lesa siyikwatela kahle hle ya umuntu ungena kumuntu ya kuqedwa umuntu kuzala omunye umuntu it's a serious experience amen I'm praying so that boy waited there let me close khona umuntu engimsizayo namhlanje ebusuku ayi mara wena walomshado engikhuluma ngawo ngicela uhambe uyolungisa ngoba uNkulunkulu ukhuluma khona umshado uNkulunkulu ayivusayo angazi noma uyezwa yini mathi there's a special grace tonight yokubuyisa intokozo emshadweni ngakhohlwa phela umshado yi-foretaste yezulu ngoba nathi ekugcineni siye emshadweni weungli that is why uSathane umshado engawufuni kangaka Sathane ubeka igaba ukuthi nangamtholanga ebantwaneni ngiyomthola ebusheni mangabutholanga ebusheni ngiyomthola emshadweni wakhe mangamtholanga emshadweni ngiyomthola kubantwana bakhe cela uthenge le CD wena ohlele emshadweni thenga le CD ethi inkonzo yokwehlela enzansi kubhlungu kuyenzansi kodwa kumnandi ngoba ubuya nomlingani wakho yes I've done that I've been there I know the solution lomshado baba umgazi is the word khona insuku la ngithi ngilele khona ebusuku ngeke ngathi ngilele mathi ebusuku ngilele it was around 4 in the morning ngezwe umoya ingcwele ngithi lele umnikazi womshado wathi lo mama uhlezi naye uyayidinga assurance evela from you umbheke emehlweni umassura ngepresence yakho kusho umoya ingcwele umnikazi womshado wathi uhappy ngako konke kodwa kade wagcina ukukhuluma izwi elisuka heart to heart kusho umnikazi womshado usho izinto ingqondo ezikhohliwe kodwa umnikazi womshado kwazi ukucheck inhliziyo kapartner azongihlebela ukuthi konakele phi ngale ngibuye ngigain ama point kube ngathi ngiyindoda eromantic kanti ngivuswe umnikazi womshado so uma ngaba nginayo ke relationship nomoya ingcwele shuthi ngingafathuza ngishayise empilweni ingakho ngithi makoti indoda yakho ungajabulela ukuthi siye echezini siyakuphi nokulehla nenyunga iSunday ngonyanga nisonto iSunday eyi1 onke lama Sunday nihamba yonke imicimbi ekhona la emhlabeni indoda yakho ayilazi isonto makuxoxa imali indoda yakho ngifuna kube wena obuzayo ukuthi sowufakile nayo imali yesiphekiso so nje umphushele enkosini ngoba indoda yakho nayisenkosini iphephile ngoba nakuqala kuba khona izinto eziconfuseayo angeke uyiaddresse kuye uzoyiaddressa kulomnikazi wakhe uthi nango ke sowuqalile moya ingcwele bese umoya ingcwele yakwazi ukuyokhuluma naye ngoba umendaweni la ekwazi ukumuzwa khona kodwa nangabe umbekele emaphathini akamazi umoya ingcwele uzomceba kubani angivusa umoya ingcwele ngavusa unkosikazi ngathi mase ngiwaqoqe kahle wonke amazwi ami sengibona ngathi moya ingcwele is this fine but moya ingcwele correct amvusa sisi ubuzima ukuthonga umvusa ethi hayi amanzi ngifuna ukukhona nawo usobha
kwenze njani? Hayi, kunento nje la kimi ethi ke ngithi kuwe my wife cried because umoya ingcwele wayazi ukuthi lento ilula kimi kodwa isekujuleni enhlizweni yakhe. Ngakhona ukuwina, ngakhona ukuba indoda eqotho eright kumkami kanti ngisizwe umoya ingcwele. Ayikho into ozoyenza ngaphandle kwakhe. Kanti umoya ingcwele, umoya ingcwele ukwazi ukukutshela ukuthi umntana wakho lo wesithathu akomthume kagogo uza kuyongena ekamereni lakhe kuyochecka khona izinto ezonakele ukuze ingane ingalahleki uhlezi la kanti awumlaleli umoya ingcwele. Ingane yakhe ngaze ihenge izidubule iziphuza amaphilisi uhleli nayo awukhona ukuyidetecta ukuthi ayikho endaweni eright ngoba uconnecte nayo ngenyama awuconnectanga nayo ngomoya ingcwele uyazi kangcono ingane yakho. Ukwazi ukuthi athatha imoto manje so ye Johannesburg uye university lapha ehlala khona unexpected unwaited for ufike umoya ingcwele kwambulela konakele wena lokhu uthumela imali le konakele la kho umuntu le. The ministry of the Holy Ghost. Uma lo mfana ebuya wathi baba unganginiki lutho this time around kodwa ngicela ukuthi ungenze njani ungenze. La sifunda khona ukuthi ufe uma umoya wombuso ukuvukela ayishinda. Ngiyabonga mfundisi. Ngisaqeda la. Ngizolanda into ezimbili nje. Yokuqala ukuthi nakabuya. Awumara ngikusho lokho manje. Nakabuya emva ukuthi sebehagene noyise. Uthi ubaba wakhe emqokiseni ingubo entsha. Abaningi bathi waqhokiswa lutho wakhunyuliswa. Waqhokiswa. Ngoba sikwazi ukumqhokisa ingubo phezulu kwengubo. Njengoba sikubiza nje namhla sikubiza ngoba khona ingubo osuyigqokile esifuna ukuthi siyikhiphe ukuze sikugqokise ingubo entsha. Kodwa imessage ithi njengoba udwanguza nezidwedwe unengubo we. Azange kuthiwe hamba niyomthengela kuthiwa ayilandeni. Number 2 kwathiwa mfakeni indandatho ngoba mzukwane ehamba wasiphula isivumelwano njengoba ebuya isivumelwano siyavuseleka. Number 3 hlabani ithole lithi iBhayibheli elikhuluphalisiwe okusho ukuthi njalo ngonyaka babethi nabathi sihlabele baba athi baba ningayihlabi leyo khona umcimbi engiyibekela wona bathi umcimbi wani athi ngeke nginichazele kodwa khona umcimbi njoba yena edanguza khona isilwane esikhuliselwa yena kwangathi bengathi kuwe nje ubuse mtradini kune provision elungiselwa wena ukube bewazi ngabe uyasheshisa ubuye ngoba izinto zakho ziready. Uyavuka umoya wombusi kodwa abantu abazolunga kulo 2017 abantu abathi mangayishiya indawo yami ngisize Nkosi ngingasuki daweni yami yokulinda yami yokulinda nalaphi imimoya ivunguza ngamandla. When an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord. Oh! Kanti usithanda kangaka emjindini. Sikhuluma ngama blessings namhla. Sikhuluma ngendaba yakho umendaweni. Ngoba uSathane njobelwa nawe kangaka akakubangisa isonto khonza kulo. Ukubangisa le ndawo omi kuyo. Hey, unamandla na usendaweni yakho. Wathi ubaba usithole God is not concerned about your condition, but he is concerned about your position. Kunalento ekuthiwa iWi-Fi baba ngazi noma nala ikhona na. Ikhona. Lokuthi na ungene ewimpi bakunikeze bathi na ipassword. Angazi amafoni enenza njani kodwa yami ifone uma ngeke ngangene ewimpi banginikeza ipassword leyo ngiya connect bese ngivala idatha. Kodwa la kule list lo wimpi uyasala noma mina sengisene spread. Nangithi ngiya connecta kuye anga connect ngoba noma ekhona kwi list kodwa mina ngisekho ku position. Angazi kwa wena amafoni kodwa yami ifone ivama ukuthi uma ngabe ngake ngalala kule hotel ngaconnecta ku Wi-Fi yakhona yasaveka kwi list. Uma ngabe kwenzeka ngenhlanhla ngiphinde ngibuya le Wi-Fi angibe ngisadinga ukuyiqala phansi. Ngivele ngiyibone seyithi obtaining IP address ithi bese ithi synchronizing bese ngibona ithi zu mangithi ithi connected bese ngiyabona ukuthi ho kanti bekungaphelanga iWi-Fi ime kade ngisuke ku position
uma ngabe ngiphinde ngibuya kuposition ayisekho into engidinga ukuyenza okwami ukungena nede kule hotel. Mangeke ngangena kule hotel elinale wifi ifone yami iziconnecta yona automatically. Wena na ungabuyela kuposition uzoconnecta ezintweni zakho automatically. Nendaba engivama ukuyixoxa baba bayayazi ofe ngihamba nabo njalo. Indaba yasokhosini ukuthi njoba ngishumayela mina emgaqweni ngaye ngalimala ngelinye ilanga ngidrive. Ngilalela ukhozi lithanda kabi ukhozi lona lungidumisile. Ngilalela ukhozi nangithi ngizwe ngithi mina hawukwenze njani ukhozi manje kwenzanga nokhosini. Ngifowele omunye umfundisi womngane nami ngithi ayibo ukhozi lunjani lapho athi ayinakho ngilayelo sigcemeza konke kuhamba kahle. Kodwa la kimi kuyahohozela. Ngaze ngarealize ukuthi wo okhosini into ihamba kahle. Osenenkinga nje yimi. Ngoba the more ngihamba la indleleni la kade libamba khona ukhozi ku 91.4 sekufuna ngithi ukunyuka ngiye kubo 92.3 ngoba noma kuukhozi olulodwa kodwa siconnect kulo ngesiteshi esisodwa. Kuya ngokuthi wena ukuphi. Ngase ngiyafunda ukuthi nangabe kuba ngathi kuba nenkinga kwi-connection i-network ngingabe uyifuna enzansi kodwa ngibokhuphuka ngiyifune phezulu. Zokuncenga namhla akonakele lutho ezulwini konakele ngakuwe bo ungeke yini washiya ingoma engaphinde ibuyisele isiteshi sakho endaweni. Into ezithi siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe uyasondla usigcina umalusi siyamazi khona ingoma zakithi baba asizali labo Lion of Judah ba right nabo kodwa sine ingoma zakithi besithi nasithinta into ezithi ke nibheku thando lwakhe asinike asambeni team lonu sesithiwe abantwana futhi usamukelesile usamukela yekumusa yekuthando sesizindlalifa siyabonga ngabantwana siyathandaza sizindlalifa zakhe sinengoma zakithi othi mawihlabelela uzwe umuntu wangaphakathi evuka. Hallelujah. Lift up your hands. Thank you, Jesus. Siyathandaza. Oh yes. Siyathandaza. Thank you, Jesus. TWALA elimio TWALA elimio TWALA elimio simile ngeenyawo okhuluma kimi uthi angimela ngiyabona baba Ntshanga says 4 years back Thank you, Jesus. khona umzalwane washona lapha ebandleni ngicela nilalele lobufakazi bese nginikhulula abangcwele xolisa ukunibambezela ngahamba ngaye emncwabeni ngacela kwabe undertaker ukuthi umncwabo bawufake ekseni ngoba ngangifisa ukuthi nangiphuma emncwabeni ngigijimela indiza yami angiphuthume East London ebandleni saba late ngathi ngisondela bayaza beyindiza ngathi ngisondela nje angihleka intombazane le seteskini yathi hawu seyivalile mfundisi ngangifake nokholo wathi bowuhleli kuphi kanti ungakhohlwa indiza eEast London i1 ngomgqibelo umncenga lo sisi ngathi sisi
ongeke ungenzela umusa na. Wathi mfundisi ivayi ngangakayifundi ke kahle nami indizi ngoba indizi uyifunda ngokushayeka. Ngangakayifundi ukuthi uyakwazi nokuchecka in usekhaya uthole ne boarding pass. Sengeke sibasangidida na. Wayesethi lo sisi ivalile. Zama kusasa ekseni. Ngangilethwe umzalwane la e-airport. Ngathatha ifone masinyane ngafoyela umfundisi mashiye ngiya kuye. Ngithi ngifuna ukumtshela ukuthi angisezi. At the same time ngathatha ifone ngafoyela lo bengilethile ngithi ngifuna ukumtshela akajika azongilanda. Ngangabathola boyi2. Kwase kungiphoqa ukuthi ngime njengalapha mfundisi Joe. Cela ume lapha. Ngama lapha yonke lento ngiyenza ngisemehlweni entombazane eTech Valley. Emva kwesikhashana le ntombazane yeza yathi woza mfundisi. Siyakuthatha. Uyahamba. Wathi nakafaka isulcase ngabona ukuthi awushuthi ngihamba ngempela. Kodwa inhliziyo yami yanganeliseka ngafuna ukusazi isizathu engingene ngasendizeni. Ngoba was praying in tongues all along. Wathi indize benizohamba ngayo seyibe nenkinga. So sekune delay sesizolinda indize ezobuye eCape Town. Yikho ke sesithola ispace sokuthi sikufake. Nga celebrate nami. Ngicabanga ukuthi miracle kubo ukuthi kulimala indize ukuze ngithole ispace. That nangisathi ngiya celebrate wathi umoya ngcwele that's not the miracle. Wathi mina that's not the miracle. Kanti miracle yini? Wathi miracle ukuthi you kept standing there. La amehlo entombazana ebekubona khona. Kube yimi engenza ukuthi ungabatholi obafonelayo. Ngoba ukuba batholile bebezothi jama kusasa. Ukuba batholile bezophuma siyakulanda. Ubuzohamba uthi uNkulunkulu akaphendulanga. Kanti uNkulunkulu ufikile endaweni yokwamkela. Wathola ukuthi wena awusekho. That is why namhlanje ebusuku ngifunda leli verse umoya ombusi mawukuvukela ungayishiya indawo yakho. Zingakanani izinto wayithandazela lezi izulu liphethe impendulo malifika lakuthola ukuthi awusekho. Sewusepitori. Niyangizwa mos. Lafika izulu lakuthola sowuphakathi ePitori awusekho la uthandaze khona. Lafika izulu lakuthola sokwamanye ama-altare awusekho la wawucele khona. Ingakho ngizoncenga mtshindi omuhle. Noma ngabe kungathiwa izulu likubambezela kangakanani, don't change the altar. Hlala njengowesifazana owahlala uHana igama lakhe waze waphendulwa kulelo altar. Hlala njengendoda yahlala for 38 years ilindele ukuzanyazanyiswa kwechibi kanti elayo liyofika lihamba ngeenyawo. Wait, ngoba lo esimkhonzayo uthembekile. The longer the delay, the bigger the blessing. Uma ngabe kungathi uyabambezela kusho ukuthi uza nento ekungcono kunalesa ayithandazelayo. Ngizokhuluma kuwe namhlanje ukuthi akakukhohlwanga. Ngizokhuluma kuwe ukuthi akakulibele. Asivala wethu amen. Cela ukuthandaza nomuntu othi babuthwala ngobude bendlela ziye zacisha izibani zenkolo yami. Na usashumayela ngizwe umntwana uyakhahlela. Bongeke yini umfundisi wangibuyisela ekhaya. Ngicela ukulungisa ubudlelwane bami nenkosi. Cela usuke kuleso sihlalo ugijima uzoma la. Ungabi nandaba ukuthi uze nobani. Ungabi nandaba ukuthi umenyo ubani. Sithi sixhosa umuntu inkosi ukuzazi. Khona amandla wake wawezwa wena ongawezwa manje. Khona ilevel wake wabakuya ukho kuyo manje. Buya sithandaza. Phuma kuleso sihlalo. Baba wami, dade wethu, mfowethu. Buya sithandaza. Babuthwala khona indawo engaye ngaba kuyo ekamoya. Ngangivuka ngo12 ebusuku ngithandaza. Namhla sengumzalwane nje ordinary ngihamba nabahambayo. Khona izinto engake ngaba nazo mina eziphathekayo. Namhlanje sengaba umuntu phakathi kwabantu. Buya sithandaza. Buya sikhuleka. Mawufika phambili ngicela uphakamise izandla zakho uvala amehlo. Inkosi ikhona. Ngiyabonga ukubekezela kwenu. Khulile iBabathoni, khulile umjindi. Nikwenye level manje. Nikwenye level manje. Mangabe uyezwa ukuthi unembezo wakho yakulahla ungami kuleyo ndawo ubuya sithandaza. This is the day of your restoration. This is your day
yokubuyiswa kwezinto zakho. Uyasikhuleka. Ungakhali. uNkulunkulu uyayibona inyembezi zakho. Ngabe sengikhulekile kodwa kunabantu engibezwayo emoyeni wami ukuthi basame ezihlalweni. Suka kuleso sihlalo buya sikhuleke. Babuthwala ngicela ukulungisa ubudlelwane bami nenkosi. Hawu wazi waba nenhlanhla ungakaye emathuneni, ungakaye emoshana. uNkulunkulu wakunikeza ithuba lokulungisa. Abantu abakubonanga ulimala kodwa izulu likubonile uyasithandaza. Abakubonanga abantu uhlehla kodwa uJehova ukubonile uyasithandaza. Ubengeke angithume, bengeke ngishiye ikhaya lami ukuba ke ekhafuna ukubabuyisela endaweni. Uyasithandaza. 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 Mvulele lo. Mvulele lo. Khona abantu abasele lapha. Ngifuna ukukhuleka kodwa kunabantu engibezwayo ukuthi ufuna bashintshe address. I'm going back home. Uyasithandaza. God bless you mntanami. Ngilinda abantu abawu4 bokugcina siyakhuleka. Ningixolele ukuthi ngisuke ngize esontweni ngithandazile, angiqageli. Ngiyayazi into engithunywe yona. Babla abathathu. Mvulele lo. Buyani sithandaza. Vulele le yansizwa. Vulele lo mama. Vulele lo. Xolele kakhulu bancele mangisuke ekhaya ngisuke ngithandazile. Ngiyayazi into uNkulunkulu azoyenza la. Cela lonke ibandla liphakamisa izandla sesiyahamba siye emakhaya. Ngcwele. Ngcwele. Ngcwele ngcwele ngcwele. Ngcwele ngcwele. Ngcwele ngcwele. Ngcwele ngcwele. Ngcwele Jesus. Ngcwele. Ngcwele ngcwele. Uyizulu ebusuku. Ngcwele ngcwele. Ngcwele. Ngcwele ngcwele. Ngcwele ngcwele. Khona basayibeke eswini ngicela siphinde siyiphakamise. Cela usondele baba umgazi osikhuleke. Awu moya ingcwele. Siyabonga. Ngcwele ngcwele. Ngcwele ngcwele. Ngcwele ngcwele. Ngcwele. Ngcwele Chief. Rakamandala bazaa. Siyabonga moya ingcwele. Ngcwele. Ngcwele ngcwele. Ngcwele ngcwele. Engakathandaza umfundisi moya kaNkulunkulu uyagcizelela. Kunalo makoti ola. Kunalo mkhwenyana ola. Othi babuthwala you were not wasting time. Mawukhuluma kangaka emshadweni. Shado wami is going through a storm. Shado wami uyanyakaza. Bongeke yini wangisondeze Nkosi. Ngilwa ngenyama yami, ngilwa ngezandla. Kanti ngilwa impi kamoya. Cela uphume ebantwini ukhohlwe ngabantu. Suke kuleso situlo straight uze kimi. Ufuna uzoma la phambi kwami. Owami lo mshado onyakazayo babuthwala ubone mina umoya ingcwele. Kukami la kunomsindo khona. Kukami la kunezingcabano khona. Cela ukhohlwe ngabantu. uNkulunkulu akubusise makoti. Ngimvulele ngifuna uze kimi straight. Langa lakho namhla. The devil is a liar. Sondeza, sondeza. Ushers please. Lana msondeza. Akayedwa lo makoti useleleni wena ngoba nakakho kuyavutha. Buya sithandaza. Ndrikhabo zonta khalabas. Yilabando khalabos. Khona umakoti engimlindile la.
ufike uyaqala nokufika namhlanje kanti ufike ngelanga lokuphiliswa kwakho. Cela ubuye mntanami nguthandazele. Buya mntana enkosi. Langa lakho namhla. Dlule ebantwini, dlule ebantwini, dlule ebantwini. Imoment yokulunga kwento yakho le. Lento izama ngenyama ngeke ilunge, lento into kamoya buya siyidouble emkhathini. God bless you. God bless you. Ngeke uyinqobe ngenyama. Ngeke ngihlale entweni kangaka umoya ingcwele kungekho umuntu afuna ukumlapha. Mbekela lo makoti. Ade ngubonile, mbekela. Celani baso ushers please. Thank you. Thandaza mfundisi. Mama rabosha kata. Yenderebebosi kata rababa yenderebesi. Matakasita rababose. Yeterebebosa tarababa yandarababonde. Moyo ingcwele siyabonga baba wethu omuhle, siyabonga Jehova, siyabonga uNkulunkulu wethu othembekile, egameni lika Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu omile, uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu wezwi lakho. Baba ukawukhuluma manga impela ntambama, baba wethu ongcwele, la imphefumulo nazimpilo ziyakhululwa egameni lika Jesu. Nazimpilo baba zilethwa kuwe, nazimpilo baba zilethwa ku back to their position, nazimpilo baba zibeke endaweni yazo la zibhilonga khona egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibulala amandla obumnyama, sibulala amandla esitha phezu kwempilo zabo egameni lika Jesu. Baba wethu ongcwele, vusa lezimpilo. Baba wethu omuhle, vusa lezimpilo. Baba siyabonga, moyo ingcwele siyabonga, sibaletha kuwe Sathane egameni lika Jesu. Susa izandla zakho engcolileyo phezu kwempilo zabo. Baba wethu ongcwele, bakhulule emandleni esitha, bakhulule baba emandleni kaSathane. Moyo ingcwele egameni lika Jesu, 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 egameni lika Jesu. My God, my God, siyabonga baba.